Ake silungisele indlela ezimvile abantu besilisa abathanda ukuthi bayisebenzisa ukuze kungakhulelwa. Asisheshe nje silungise kungaze kudidekeke isikhathi eside. Dr. Thabile Weather Blue Clinic, klinikhi yamadoda eseThekwini. Guys, asiqonde lokhu-ke. Lezi zinto ezimvili akusizona izinto ekufanele nizenze ukuze ningakhulelisi. Okokuqala, abantu bakhulele ekutheni bayasoma ukuze bengakhuleliswa. Umuntu nje okwakhuluma indaba yokusoma kuwena ayisebenzi njenge-contraceptive method, ayisebenzi ekuvikeleni izifo ezithelelana ngocansi, ngoba siyazi ukuthi okunye kungashibilika kwehle kuze gcina sekungenile endaweni ethile umuntu ayithole sekhulelwe. Okwesibili, hayi abaningi-ke babanjwa yilena ngichitha ngaphandle. Ayisebenzi leyo nto. Ayisebenzi leyo nto ngoba siyazi ukuthi kune-pre-cum, into ethile echitheka ngaphambi kokuthi kufike lokhu kushisayo akuzwayo lapho esefike kuvuthwa indaba. Makwenzela kwachitheka lokho siyazi ukuthi phela i-pre-cum yona ibinawo ama-sperms yebo, kodwa siyaqonda ukuthi ngaba nathile ade bambeke endleleni ngaphambili angaphuma ne-pre-cum, uthola izifo ezithelelana ngocansi, uphinde futhi uyibone usukhulelwe ngisho ngamade kuthiwa ngichitha ngaphandle. Senze njani-ke ukuvikela ukukhulelwa? Uma umuntu wesilisa zimbili kuphela indlela okwazi ukuyisebenzisa ukuvikela ukukhulelwa. Eyokuqala, ukufaka i-condom. Bheke kuma-video amanye ngiyenzile i-video ebonisa ukuthi ifakwa kanjani i-condom yomuntu wesilisa. Ungasebenzisa yomuntu wesilisa noma yomuntu wesifazane, kuya ngokuthi nikhetha yiphi. Iyona futhi i-condom evikela izifo ezithelelana ngocansi, iphinde ivikele nokukhulelwa. Masewuthi indlela yesibili ivikela ukukhulelwa kuphela, ivikelane ezifeni ezithelelana ngocansi. Yini-ke leyo? I-vasectomy. Ukwenza leyo nto into encane, sokwenza i-video ngayo ngelilanga sixoxe ngayo, procedure encane yenziwa kuma-rooms awingisho nase-theatre, iyashesha, ubuhlungu obuncane obuzwayo ngesikhathi ujova nje unambisa, kuyinto encane ongayenza nje, ungathatha ungayenza ngisho nange-break emsebenzini, uhambe uyokwenza i-vasectomy, impilo iqhubeke. Kodwa-ke makwenza i-vasectomy kuney'nkolelo ey'ningi ey'khona, siyokukhava kuleyo video zonke ley'nkolelo ey'khona around vasectomy. Ucansi liyaqhubeka liyafana, ukuthi njena kuphela kuvalwa ama-sperms ukuthi engasaqhubeki phambili. Khumbula, mwenza i-vasectomy uvikela ukukhulelwa kuphela, uvikele ukuthola izifo ezithelelana ngocansi. Sicabange sonke isikhathi uma ucabanga ukusebenzisa enye umuntu wesilisa ekutshela ukuthi usebenzisa enye i-contraceptive ngaphandle kwalawo mabili, kudlalwe ngawe. Abantu besilisa bakwazi ukuvikela ukukhulelwa eSouth Africa njengamanje, lezo y'ndlela zombili kuphela.